Siphiwe mawengane zami, mntwana Ndabezitha, ngiyakubingelela. Le video ngiyiqondise kuwe ngqo. Ngifisa ukuxolisa kuwe kakhulu engikwenze kuwe. Kuningi-ke engikwenzile kuwe empilweni yethu sihleli ndawonye. Ungithanda ngidlala ngawe ngilimaza ama-feelings akho. Okay, number one, engicela nje ukuthi ngidlule ngiqale kukhona, ngicela ukuthi ngilokhuzane ngixolise kakhulu mayelana nendaba ukuthi ngaletha intombazane phakathi kwekhaya. Silakhile sobabili ikhaya lethu lelikhulu kangaka ney'ngane. Ngangawuhlonipha umuzi, ngangahlonipha ney'ngane, umuzi wonke nje. So kulokho mfowethu ngiyaxolisa, ngeke ngize ngikubale konke kodwa nje okubalulekile ukuthi nje uma ngithi nje ngawuhlonipha umuzi ngangenisa umuntu wesifazane, cabanga ukuthi uyazi. So ngiyaxolisa kakhulu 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 kakhulu. Ngiyacela ukuthi ungiphe uxolo kusuke ngaphakathi okujule kwenhliziyo yakho, ungixolele. Njengoba ngikwenza nje public ngenzela khona ukuthi ubone ukuthi ngiyaxolisa kangakanani. Ngiyimisele futhi ukuthi kube nokuthula phakathi kwekhaya, idlule lento iphele ngoba eyi, ngiyazi kona ubuhlungu uma ubona kunento ethi ayifane nale ekuhlukumezile, so ugcina usubona ngathi kusaqhubeka yona leyo nto leyo, kanti akunjalo. So buningi ubuhlungu engikuzwise bona, ngiyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo. Bese ngiza kwiphoyinti lokungakuvikeli emndenini wakithi nakubo bonke nje abantu beside umndeni wakithi, kubo bonke nje abantu bekufanele ngabe ngiyakuvikela kubo. Ngihlulekile ukukuvikela, kunalokho ngikubleme ngikubeke amacala kanti bekufanele ngabe ngiyakuvikela. Ngahluleka ukukuvikela, ngifeyilile. So kodwa-ke ngithi cha, njengamanje ngithatha ithuba lokuxolisa kukho konke ukufeyila kwami. Ngiyimisele ukuthi njengamanje ngilungise emaphutheni ami la engisalele khona emuva. Ngiyayibophezela futhi ukuthi sengiyokuhlonipha, ngiyokuvikela ngaso sonke isikhathi. Nkosikazi wami, uma wey'ngane zami, umkami. So uyohleze usenhlizweni yami, ngiyakuthanda ngokusekujuleni kwenhliziyo yami. Hhayi ngoba mhlampe ngithenga amehlo akho, ngikusho lokho ngokujula kwenhliziyo yami. Akekho futhi umuntu ongiphoqe ngenkani ukuthi ngikhulume lokhu, ngikhuluma ngoba ngikubona ukuthi kufanele ngikhulume ukuze kube nokuthula ekhaya ngoba ukujabula kwami kukuwe. So kumele-ke ngilungise la engijabula khona ngoba uma ngizothi ngenzela abantu, abantu ngeke bengisize ngalutho. So yingakho ngithi angithathe leli thuba lokuxolisa kuwena, ngiyaxolisa kakhulu Ndabezitha, mntwana. Akufike enhliziyweni yakho lokho kuzwakale. Yimina owakho omaziyo. Uyangibona ngithi sithando sami. Okay. Bese ngiza kukho konke kusukela koManandi siye elokishini la sihlala khona ngingakuhloniphi phambi kwabantu. Eyi, kuningi nje engingakuchaza kodwa uyakwazi. Cela konke lokhu kwedlule manje Ndabezitha, ngikudlulise ey'ntweni ey'ningi, ey'meni ey'ningi. Ngaba ney'ngane ngaphandle, ngagcine ngihluleka ukuthi ngizondle ngiyisaphothe, kodwa wena ukwazile ukuthi uthathe i-responsibility yami ungimele ey'nganeni zami, waba umfazi. Wayisaphotha ngayo yonke indlela nakuba-ke kuhambe kwahamba isikhathi iy'ngane noma ngingathi iy'ngane, ake ngithi ingane yasijika esiswini njengotshwala. Usuyisapotile isikhathi eside, kodwa-ke phela izinto eziyaye zenzeke lezo kwesinye isikhathi umuntu ufike umfide umfide bese eyakushintshela. So-ke kukho konke lokho ngiyaxolisa futhi ukuthi uthathe i-effort yakho engaka unakekele ingane, uyifundise, uyithengele i-uniform, kusafara iy'ngane zakho oy'zalayo egazini, uzamele ingane engiyithole ngaphandle, kodwa ekugcineni kosuku kube yiyo futhi egcine isiyenza into engekho right phakathi kwekhaya. So, kukho konke lokho ngithi yobe, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ngiphinde futhi ngizoxolisa ephuzwini laphana ukuthi usisi wakwaZulu okuthiwa uNoma osebenza eMkhuze, inkulumo yami naye yokuthi ngigcine ngikhulume ngawe kuye ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngikhulume phambi kwabantu besifazane, ngikhulume ngawe kabi, kanti kufanele ngabe mina ngiyakuvikela. Kufanele umuntu uma ekhuluma nami ngawe, noma ngabe uthini uthini ngawe, kodwa kufanele ngibe sesayidini lakho ngithi cha, lokhu sikwazi ukukhuluma ngakho ngomkami, kodwa ngihlulekile. So namhlanje ngithi cha, wonke la maphutha engiwenzile ngaphambilini ngiyawavala namhlanje, asokuphinde enzeke. Ngizokuvikela noma ngabe kumuphi umuntu, noma ngabe nhloboni yomuntu, ngizokuvikela. So ngiyacela ukuthi lokho kungene enhliziyweni yakho, kugxile. Ngiyakuthanda sithandwa sami, ngiyakuthanda Ndabezitha, mntwana Mageba. Uyohlezi usenhliziyweni yami ngaso sonke isikhathi. Nguyisithanda sami, ngeke kuze kushintshe. Uma kukhona abathi lo bhuti lo abambona la bayamazi, bayathandana naye, ngicela ukuthi impela bekhomente la. Kodwa nje mina engikuthembisa khona ukuthi akekho Ndabezitha umuntu engithandana naye. Since lokhu ngigcine ngikugangela ngalokhu engiqale ngakho ekuqaleni ukuthi ngingenise umuntu ekhaya ngo-2023, since lokho angiphindanga. Ngiyakuthembisa uma kungathiwa khona umuntu nje ongathi ukhona empilweni yami kusukela lapho, angabe udlala ngami lowo muntu lowo, akavele uma ekhona. Ngiyakuthembisa Ndabezitha, anginaye umuntu okhona engijola naye ngaphandle kwakho, umuntu engithanda naye owunkosikazi wami. Cela le video ifinyelele kuwe, ifike ungixolele kuwo wonke amaphutha ami lapho engone khona. Sibuye sihlale phansi silungise la engithi ngizokwenza khona kahle, ngenze ngibe umholi wekhaya ngoba uma umholi udonsa ubheka le ehlathini, abantu vele obaholayo bazoya ehlathini. So ngicela ukuthi-ke nginihole manje, nginiholele ekukhanyeni phakathi kwekhaya. Iy'ngane ngiyabona ziphumile esandleni ngokuthi nami ngihlulekile ukuthi ngibe ubaba oqotho phambi kwengane. So ngiyabona ukuthi kungilimazile kakhulu lokho ukuthi ngigcine sengihlubukwa ziy'ngane, ngingasakwazi ukulalela ngenxa yokuthi iphutha lami lokuthi ngihlulekile ukuthi ngibe umqondisi nokuthi ngibe umholi wekhaya. Ndabezitha, le video bekungeyakho, ngiyakuthanda, ube nosuku oluhle. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangibhode lana uvule i-account laphana ku-TikTok. Waposta ividiyo yakhe yokuqala ngqa la aqolisa khona kumfati wakhe ngokumvisa buhlungu ukuthi bekamshithela ngenisa amantombazane endlini ekhaya labo amithisa ngisho nokumithisa ngaphandle achithela abantwana angabondli. The same woman kube nguye elondla labo bantwana labo bakhe bantwana basafari because ufuna ukuthi labana o babe right. So uyasho ukuthi uyaqolisa for everything lamende yona, uyaxolisa for kungamvikeli ebantwini, and people are just saying ukuthi, "Girl, don't forgive him, ungamqoleli utokuphinza." And I'm just Like thinking to myself ukuthi lo bhuti right aze ayowenta ividiyo ayifake etinkundleni tokuxhumana tibukise ngebantu, because now the video is viral. Bantu abaningi, they are commenting and abamveli shem, nkosi yami, bantu. People are just saying nje ukuthi uyindoda lenjani, ungenisa bafati ekhaya lakho uze umithisa, ngisho nokumithisa ngaphandle. Like, yo, lo bhuti uyatihlaza shem, nkosi yami. Noma ngabe kafuna kuqolisa, wayengaqolisa ngakuye straight mfati wakhe, wayazi ayoqolisa kubo-social media ukuthi kubone imhlaba wonke. So people are just saying ukuthi, girl, ungamgcoleli. Yabona, this shows ukuthi madoda lamaningi a-selfish kangakanani. Wena nje umfati angakuqolela muntu uchithile, wahamba umitha, wamithela lamanye amadoda, ungenise amadoda endlini yakhe, but yena ufuna ukuthi bamcolele. Hey, what's your take wena ngale video yalo bhuti? Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.